Kwenze njani? Watatazela nje. Hey baba, sengenza iphutha baba. Hey, vele wenzile iphutha. Uyabona nje ngishayiwe ngenxa yalamaphutha akho la. Wena futhi ke kusamele uxolise. Ngixolise. Ngixolise kuba. Kumina uyangibonga ngishawe nginjani nje ngenxa yakho. Wena uyangibhedela. Ngenzeni? Hey, yazi ngivele ngashawa esinye isigora laphana esangweni. Namanje nje Jojo ngisakulalela kodwa ngakezwa ukuthi mina ngenzeni. Phela ngisukele lesi sigora mfethu, ngithembe ukuthi phela lesi sikhwama lesi sizongisiza nginyamalala. Yabo, yazi vele nje savele sathula sangibuka. Namanje Jojo ngithi ngisakulalele, ngithi ngiyakuzwa ngangikuzwa. Angakezwa ukuthi mina Jojo ngihlanganaphi. Kule nto nje isho ngihlanganaphi. Angino wena nje ongiphucile amandla. Nalesi sikhwama sithi useless futhi, yazi ngivele usithathe nje mfethu mi into yakho. Angikaze ngiyenza loo nto mina. Kwenzakalani? Yazi ukuthini, bheka. Sithathe lesipikili lesi sosikhulekela sibuye sizoshayela lo muntu. Hayi man. Wena nje njalo nje wena mfethu uhlezi ucabanga izinto zobumnyama nje. Jojo, uyafuna ukubuyela amandla akho noma cha? Ayi mfethu, asambe. Ngazo. And okunye ke bheka. Uyabona uma ukuthi sesiyakwenza lo msebenzi lo. Ngifuna uqine ndoda, yazi? Ngifuna uqine ube indoda, ube nesibindi. Mana, manje amandla awanike ngoba phela ngithi lo muntu lo usefile vele, yabo. Yabona Noma ke ke mhlambe abathakathi babuye bavuke ke mhlambe bayilwele. Into okumele uyenze ngifala ubheka amagama akho. Ngoba ngizobe ngikuhlabe ngempama. Hawu. Hawu hawu. Asambe futhi. Hawe mngane, Sido, kuphetha kanjani kodwa umlazi? Mngani, owangibuzi loo nto le, kumnandi mngani lana. Une-peace kahle kahle. Angakuthemba nje kodwa. Yakho mngani, ngi-right, ngishintshile mina. Ngi-right mina, abo ngishintshile mngani, afuna uqamba amanga nje, ngi-right. Hey, we mngani, angikhohliwe phela mina ukuthi emakhaya wena waxoshelwa lokuganga kwakho. Lana ke ngeke baze baxoshe nakancane, into abazoyenza nje bazokubulala. Straight, into engakhulumisi. Mngani, ngicela uvume, ngi-right, ngishintshile. Asizidinga ukuchaza into ichazayo. Ngi-right mina. Phela angisantshontshi-ke mngani. Ngiphethe kahle nje mina. Hawu. Hayi, yabona ke nje mina engafuna ukizwa ile ukuthi uhujwe lana, usukelwa abantu, yabo nje angifuni yonke lento leyo. Khululeka mngani, ngiyakuthembisa ngishintshile, ngi-right. Okay. Manje ithi indaba lo malume lo ohlala lapha kini lohlinayo nje. Mngani, cela singayikhulumi leyo. Okay. Baba wakho ithini into yakhe yena? Yo. Mngani, lungile. Ey, yabo nje nami ngomiwe nje, yazi yazi. Awuzami phela. Ngiyakutshela nje, ngiyakutshela. Ena, hawu. Ngiyakuzwa lokho mama, lalela. Yabo namhlanje ilamanqamu. Hayi, baby, ngiyakuthanda yezwa. Alright. Ima wo. Uthi uyamthanda? Hayi bo. Ngiyamthanda yini ngoba phela ngikhuluma nomuntu wami. Hayi, kusho ukuthi umuntu oxhaphazeka la yimina. Hawu, ungiboni serious. Hayi bo. Awungiboni. Siyajola yini mina nawe? Lalela la Jojo. Yabo kuthiwa hamba nentombazane enhle la isiqu. Bungeke uyikhulume into oyikhulumayo. Utshela intombazane efonini ukuthi uyayithanda. Uhamba nami. Buzo lokugwajazisa la uqamba amanga ukuthi ngisahleli nabantu abadala njani njani. Kusho ukuthi umuntu ongamboni la yimina. Hayi, hayi, angiyazi ke le. Hayi bo. Hayi ncesi Jojo mfethu. Nami ngisabanjwe i-stress nje esincane. Hayi, yazi emva kwalamasimba nje uqeda ukungichazela wona manje. Vele ngabona nje ukuthi awukho right. Hayi bo. Hayi uyabona ngizobe ngibhaxabule kanti Hawu. isilima. Hawu, Hayi bo. lalela futhi. Umqhele lo, umqhele wamandla usuvelwa ngidukela. Hawu. Ho. Okusho ukuthi mina ngisenamandla nawe usenamandla, sobabili sesowosihlaba nje. For now, yezwa bhuti, for now ngizowuthola mina umqhele. Pho pho mina ngisayaphi ke nawe ke. So bye bye. Hey, ngizokubulala lokhu. Hey bomngani, wabaleka indaba. Ngiyabuya. Lalela wena ngizodila nawe ngiyabuya ngisalanda lesiselo. Hey kazi mngani sewenzeni? Yo. Hayibo mngani, wabaleka manje ngoba uthe awenza ngalutho. Wabaleka manje uthe awenza ngalutho nje. Angithande nakukhuluma ingeke yo. Wezethu. Usususuzwana namaphara wena manje. Nawe usuzosikhuthutha. Akusilona iphara Jojo. Lona umnganami wasemakhaya ngisazokuchazela ngaye later. Ah hey hey. Ngifuna imali yami kulo. Ngifuna imali yami. Hawu. Ngisho kanje siyaxolisa, ngisho ngiyaxolisa. Hey. Yo, weJojo usho usiphi isikimu sakhe esisha? Hayi bo, hey lalela. Unamaphutha lo. Ngikutshela nje useze walahla ngisho umqhele ngikutshela. Yibo. Hey, awulahlekanga ukumnini wawo. Hawu. Hayi bo. Hawu baba. Lalela baba. Singayikhuluma le nto le. Singayikhuluma le nto njengozalo zalo. Ngikuhlengile mina kodwa mfowami. Oh lokhu. Hayi zalo khohlwa yile nto le. Bebe bebe siyosebenza nje kamakhelwane. Sithi ukulungisa into encane laphana. Ya zalo. Mngani, utholile cabanga umqhele ukuthi uba. Sebenza iphutha. Kumele bajeze.